Sanibonani bangani. Sesiphinde safika-ke leso sikhathi lapho khona ngizonifundela indaba yenu emunandi. Isihloko sayo sithi Omuhle nekati lakhe. Kwasuka-sukela ngo-Omuhle, intombazanyana eyayisencane, eyayizithanda njalo mayehamba yayiphatha isibuko esihle esincanyana. Kancane nje izibuke. Ngelinye ilanga yathi sahamba kanjalo ingabuki la ehamba khona yaqhuzuka yawa kabuhlungu, yahuzuka amadolo nezindololwane. Isibuko sayo sona saphehlika phansi. Yathi sazama ukuvuka yezwe iphimbo limnandi, nebala yalandela ngamehlo yabona ikati elihle. Bakithi liyakhala ikati elihle. Sawubona, anginalo igama, ekhaya bangivalele esakeni bazongilahla, angiyazi indlela ebuyele emuva. Hawu bakithi, ikati elihle. Omuhle walithatha ikati wahamba nalo, waliqamba igama wathi nguTwinkie. Hawu bakithi, uTwinkie wayeliphakela njalo ikati lakhe ukudla malambile, axoxe nalo njengomunye wabangani bakhe. uTwinkie wavele nje wakhuluphala, waba muhle kakhulu. Hawu bakithi, uTwinkie. Kodwa nje kwathi ngelinye ilanga Omuhle evuka ebuthongweni wabona ngegazi ligcwele ingubo alele ngayo. Wavuka washesha wabheka ikati lakhe uTwinkie, waphuma eminyango wabona inyoka enkulu efile. Wathuka kakhulu Omuhle, wavele wakhala bangadi. Wacela umama wakhe ukuthi amcingise ikati lakhe. Walandela igazi njalo waze wayofika kuTwinkie onamanxeba amaningi. Bamthatha uTwinkie bamyisa esibhedlela sezilwane. Udokotela wambhandisha ekhanda. Hawu bakithi, uTwinkie. Kodwa nje uTwinkie bakithi mhlawumbe uzoba ngcono. Kwathi nje ngelinye ilanga futhi umama wakhe wambiza uOmuhle. Mntanami, ungabeki kakhulu ithemba lakho kuTwinkie, ngoba masemdala uyoba imbodla, uyohamba anyamalale. Amphatha kabi kakhulu lamagama kamama wakhe, amkhalisa. Waqhamuka necebo. Kwathi nje ngelinye ilanga wacosha ngentambo wayobopha ngayo uTwinkie wakhe Omuhle, ukuze engahambi maseba futhi imbodla. Omuhle wathi ngaqeda ukumbopha wakhuluma uTwinkie. Wakhuluma, ngicela ungangibophi ngoba ngeke ngisakwazi ukukuvikela. Wayiqaqa ngokushesha intambo emqaleni kaTwinkie Omuhle. Omuhle waqhubeka wajabula mayebona ikati lakhe likhululekile. Wahamba wayozibuka esibukweni esikhulu njengenjwayelo. uTwinkie yena wahamba wayovakashela abangani bakhe ehlathini, phela usemdala manje. Wabuya uTwinkie sekudlule amasonto amane, esenesisu esikhulu bangani. uOmuhle waphatheka kabi ukuthi uTwinkie wakhe usenesisu esikhulu. Wakhetha ukungabe samphakela ukudla okuningi, nebala wayesemphakela kancane nje. Kwathi nje ngelinye ilanga esathi uyamphakela wakhuluma uTwinkie. Hawu, wakhuluma uTwinkie. Ngicela ungiphakele kakhulu, iy'ngane zami zilambile. Wagijima ngejubane Omuhle eyotshela umama wakhe ngale ndaba. Wajabula umama wakhe, wamphendula wathi uTwinkie usezoba nezingane, ngalokho kusho ukuthi sekuzoba namanye amakati la ekhaya.
Bajabula kakhulu Omuhle nomama wakhe. Kwathi ngelinye ilanga futhi umama kaOmuhle wamtshela ukuthi uTwinkie uphukile. Wakhetha ukungaphenduli, wakhala kakhulu Omuhle. Ukhalela ukuthi phela abangani ikati lakhe liphukile. Wahamba wayohlala emva kwendlu edabukisa. Wavusa ikhanda, hawu wathuka, wajabula kakhulu Omuhle. Wacikica amehlo, phela ubona uTwinkie uhamba nabantwana bakhe. Abasebahle bakithi, bafuze umama wabo. Omuhle ngokushesha wabakhela indawo enhle ebekwe izindwangu ezindala lapho kuzohlala khona uTwinkie nabantwana bakhe. Wabe seyobuza umama wakhe wayelokhu emametheke njalo ukuthi kungani ebethu uTwinkie uphukile ngoba uthole izingane. Cha bongane yami, ikati uma lizala abantwana kuthiwa liphukile. Bamamatheka bonke bebona izingane zikaTwinkie ziphuphuzela uboya. Cosi iyaphela. Bangani, ngiyazi nithokozelile le ndaba emunandi. Omuhle nekati lakhe ekugcineni bajabula, zaqhubeka izingane zikaTwinkie zathola abanye abantwana nazo, nezinye zathola abanye abantwana, zanda izilwane zaningi. Ngiyazi-ke bangani nifundile ukuthi ninakekele imfuyo, ninakekele izilwane, nizithande ngoba nazo ziyanithanda. Nisale kahle bangani, kube mnandi sindawonye. Bye bye. Sanibonani bangani.